Ngicela ufunde ukwazi noma ufunde ukuthola abantu obambelele kubona noma abantu onamathele kubona ukuthi bahlulekaphi, ukuthi yini ebadlayo. Baningi abantu esibambelele kubona kunezinto ezibadlayo ngaphansi ezizobaqeda amandla kanti nasibambelele. Kubalulekile empilweni ukuthi umuntu ophila kuye nophila naye nophila phezukwayo nophila ngaye azi ukuthi uhlulekaphi. Kunabantu abazothi ngilahliwe, abantu they dump me, kanti abantu abakulahlanga. Abantu bahlulekile ukuphila kubo, abantu bahlulekile izinto ezibadlayo zibanqobile into ezibadla ngaphansi. Ubobheka ilocust ike ithi mabe kufika ubusika igijime ibona isihlahla esigreen iyobambelela kusona. Ingazange ithola ukuthi lesihlahla sidliwa yibuphi ubusika, mungakanani ubusika obudla lesihlahla, kanti isihlahla sawathula amanzi kubonakala isihlahla soma. Ilocust lekibambelele esihlahleni kanti isihlahla siyoma. Ngelinye ilanga uthi uyabona ilocust noma iqhwakhi selomile laze lomele esihlahleni loma namagatsha. Baningi abantu abaze bafele kubantu kanti abazi ukuthi badliwa yini abantu. Baningi abantu abalimele namhlanje bakhala ngokuthi balahlwa abantu kanti abantu ababalahlanga. Abantu kunezinto ezibadlayo ngaphansi, kunabantu kunezinto ezibadlayo behind abangazange bafuna ukuthola iqiniso ukuthi njoba ngibambelele kuwena uhlulekaphi. Azi na kwipartner yakho ukuthi we partner yami njengoba sina nawe siphila nje uhlulekaphi, udliwa yini ekudlayo, ukuze ukwazi ukubona ukuthi wena uzomsiza kuphi noma wena ufana ubambelele kangakanani. Ngoba uzobambelela kanti awuyazi into emdlayo ngaphakathi, kusasa avuke sekulaxazile kanti ubungazi ukuthi problem wena ongatholanga ukuthi udliwa yini. God bless you.